Lona enimbonayo esithombeni emva kwami nguYeshaya Mashiach, owaphendula igama wabizwa ngokuthi uJesu Kristu. UJehova-ke mhla efika emhlabeni wakhanda inkolo yakhe ebizwa ngokuthi ubuNazaretha. Wasethumela inceke yakhe uMose ukuba kube yiyona efundisa abantu ngobuNazaretha. Kuhambe kwahamba-ke sasedlula isikhathi sikaMose, wangabe sababikho emhlabeni. UJehova waphinda futhi elokhu eyivuselela inkolo yakhe waze wagcina eseyivuselela ngoYeshaya Mashiach. Naye futhi uYeshaya Mashiach wafika wafundisa ngobuNazaretha kwaze kwashaya isikhathi sokuba naye futhi uyadlula emhlabeni, akasababikho. Emva kokuba esedlulile-ke uYeshaya Mashiach, inkolo kaJehova yafa nje yaphela yangabe isababikho. Kuthe sekudlule iminyaka eminingi engamakhulu nje impela, amaRoma asethatha umlando kaYeshaya Mashiach unjengoba unjalo, aseshintshe igama athi uJesu Kristu, asefaka ngaphansi kwenkolo yabo amaRoma. AmaRoma ayekhonza ilanga ngosuku langesonto ngoba kuthiwa Sunday nje, Sunday okusho ukuthi usuku lwelanga, usuku langesonto lelo. Ayekhonza ilanga-ke ngalolu suku lolu, ekholelwa ukuthi ilanga liwuNkulunkulu ngoba njalo ngoDisemba 25 ayebona lidlala ilanga lishintshanisa imbala. Uthe sewuntshontshile-ke umlando kaYeshaya Mashiach eselishintshile negama ukuthi uJesu Kristu, asethi uJesu Kristu uzalwe ngoDisemba 25 ngosuku la khona basuke bebona khona kudlala ilanga. Ngempela futhi yasebenza leyo nto leyo ey'ngqondweni zabantu, bakwazi ukubanqoba abantu. Emva kokuba sebebanqobile abantu basebeyicitha yonke imithetho kaJehova, bachitha yonke nje imithetho yobuNazaretha, bathi asisaphili ngaphansi komthetho. Benzelani? Benzela ukubulala inkolo kaJehova, kuchumele yabo nalesi sithixo sabo okuthiwa uJesu Kristu. Kwahamba futhi yafa yaphela inkolo yobuNazaretha. Kwathi ngo-1910 uJehova waseyivusa futhi ngenceke yakhe umprofethi Isaiah Shembe. Lingangibuzi ukuthi ushintshe nini uShembe wawuNkulunkulu, kodwa nje mina ngigcina kulo mlando lo othi ugcine esethumela umprofethi Isaiah Shembe ngo-1910 uJehova ukuba ezovuselela inkolo yakhe. Ngike ngakhuluma-ke ngoYeshaya Mashiach, ngichaza ukuthi ngike nganesibonakaliso sikaJesu Kristu, ngachaza ukuthi esibonakalisweni uvele ekhazimula eney'nwele ezinde. Bangithuka-ke abantu bathi mina bengiyiphuphela nje umlungu, kodwa ngaze ngikhulume ngobuzwe. Kodwa angimangali phela ngoba bakhona vele abantu abaziphukuphuku nje ngokwemvelo. NaseBhayibhelini kuyakhulunywa ngabantu abaziwula, bakhona vele abantu abaziwula. Ngachaza futhi ukuthi esibonakalisweni uvele eney'nwele ezinde. Bakuphika futhi lokho abantu. Bathi nje uJesu wayengenazo iy'nwele ezinde. Angazi ukuthi bakuthatha abantu ukuthi kwakhona uJesu wayegunda ngoba ukugunda usha. Kudala nje bekungagundwa. Ngisho emfanekisweni amakhulu akudala nje avele ney'nwele ezinde, aney'nwele ey'nkulu. Kodwa-ke phela-ke singathini ngoba abantu bafika nazo zonke izinto lezi esingazi ukuthi bayithathaphi, bekholelwe kuzona begcine bezoyifunza thina la.